Record ngithi. Record into behind the scenes so qalaneke. Okay. Because of dinga kimi. Ngenza ifew ngale yakho. Another angle. La ukhathala khona uyeke. Okay. Siyabingelela egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Sibonga kakhulu bazalwane, sibuyile futhi la pasisi nje basathi khona uqala nje ikhumbula le episode umhlaza sikade sila simvakashelile malungana nesimo lesi ahlangabezana naso. Simvakashelile ke nje basila bazalwane. But before we start, can we just pray? Baba egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, siyabonga before siqale le ngxoxo uNkulunkulu lethu acknowledge uNkulunkulu khona bakho ngegama likaJesu Kristu. Without you alukho lingenzeki. uNkulunkulu namandla ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Yes, sinaye bazalwane usisi uthandekile njengoba sila njengoba sayesafika la kuqala la eSoweto. So Sika Studio sivakashela guest yethu straight live khona. But before that ngicela nje ukubingelela mama. Sawona bhuti njani? Siyaphila njani nina? Ngiyaphila na. Siyabonga kakhulu. Emveni kwengxoxo zethu abantu bayamukela kanjani i-episode yakho? Abaningi bona bayakhomenta abayengeseka kakhulu. Even though bekhona ke abanye abafew kodwa. Okay. Yebo. Abeka bakhona le ngasekhaya bebakuthinta. Uye wabakhona indodakazi kadadewethu lo othathe ingane zami. Awubayibonile ingxoxo? Yebo. Okay. Uyibonile ingxoxo yena ele ePE, I think ke-PE. Okay. Yeah. Okay. No, siswami asibuye mhlambe sizoqhubezela. Ngiyazi ukuthi kuningi oye wahlangabezana nakho ngalesi sikhathi sibanga nje isikhathi esi-enough sokuthi sixoxe nje kube kuningi ukuhlukahlukana. But kulokhu ngiyathanda nje mhlambe ukuthi kuso lesikhathi esinyane sikwazi ukuthi silande mhlambe le kodwa kulokhu sasikuthintile mhlambe noma singasekuthintanga ngoba sasivele sisikhulumile. Sathi masiqeda la ukushutha was-highlightela nezinye izinto ekuthenini ukuthi uwe waba nenye experience la khona kwakubuthi mhlambe what you call ama-satanist bazama ukukurecruiter. Kwenzeka kanjani lokho? Okay, bidwami, ngiqale ngibingelele emakhaya. Ngibingelele ababukeli ngelihle igama lomfana wethu Jesu. Lo phambi kwenu namhlanje uthandekile Esimeche. Owakhulela endaweni yaseManfrey. Emndenini kumama besu4. Ubaba bebethi su10 noma bengingabazi bonke. Yebo. Ingane ekhulele endaweni ezahlukahlukene ngokuma bathi washona ngina 7 years. Then ingane ekhule ihlala la nalana la. Unyakeni owodwa nje bengihlala emizini noba mithathu. Noma mina nje unyaka owodwa ngishintsha nje. Impilo yami nje yayinjalo. Yebo kwaze kwafinyela lapho ngikana khona ke kwangehluleka ke emshadweni. Ngithe sengiphumile emshadweni nje ba emshadweni ngiphume umzalwane ngase ngiyawa. Ekweni kwami ke angangena khona kwi-cult. Ngoba ngangilinyazwe abazalwane esontweni. So ngicela ngibone ukuthi kuyafana. uNkulunkulu kusho ukuthi ukhonza ngendlela ezihlukene. Kusho ukuthi lapha yana mangaba bengakhonanga ukungiphatha kahle, mangiye la bekhona ukumphatha kahle. So bengideliver ezintweni eziphathekayo. Ngikhuleka kakhulu, ngikhuleka entabeni. Kuye kwathi ngo-2019. Okay. Ngingengane encane ngaleso sikhathi. I think it was 2020. Ya ngoba ngiyitete ngoNovember nge-11 ngane 2019. So it was 2020 nge-lockdown. I think it was April, May, somewhere there. Bayena kuma 4 months, 5 months. Okay. Ngahlaselwa imimoya yobunyama, amadlozi. Ngaqala ngaphupha into ezimnyama nje, ngiphupha amanzi amnyama, ngiphupha ngembethi ngibezimnyama, ngiphupha ngigqokisa into ezimnyama, uyabo. Njengomuntu wayekhuleka entabeni ke ngangiphupha intaba. Silasa sihlanganyela khona nabanye abaprofeti babethi mabengilandelela ke besho ukuthi mama yini umoya ngekho right ukulandelayo, kodwa zange bakwazi ukungisiza ngoba lowo moya lowo wawuyingozi ngendlela esimanga, babebaleka vele abantu.
lowo moya loyo kuye kwathi nje izinsukwini zona lezo ngisengiqala ukuphupha lezi zinto ezimnyama ngase ngizwa izwi likhuluma nami lithi mina akumelanga ngilale ngedwa ngoba ngangilala nengane yami vele leyo ngaleso sikhathi lithi akumelanga ngilale wedwa ngane yami akumelanga ngilale wedwa ngihambe hayi akumelanga ngilale ngedwa kwaze kwafika lapho sengiqala ukuzwa izinto ezingimemeza manje emadlebeni ngizwa sekunento ezingimemeza emadlebeni maze ngimemeza lezi zinto emadlebeni angazi ukuthi kwenzakalani emveni kwaloko ngoba ngikhumbula ngibanjwa intombazane sasihlala nayo eflatini because ngangihlala eUvele ngangithatha lengane le sengiyifaka edustbin ngase ngiyifaka edustbin ngiphaphama le ntombazane uyangibamba ukuthi wenzani awubona ukuthi ulahle ingane alright emveni kwalokho ngalala mangilala ngaphaphama ngabo past 1 ebusuku mangiphaphama ngine ekhanda elale ngishaya ngendlela esimanga ukuthi ngangikwazi ukuphakamisa ikhanda embedeni kwangiphoqa ukuthi ngilibambe ikhanda ngoba kungathi lihlephuke kane kwakumele ngilibambe ngazama ukuthi ngihlale but azange ngibe nawo amandla ukuthi ngifinyelele etafuleni ngikhamanzi mangivuka ekseni ngivuka ngiright ikhanda lisekho mangithi ngiyababalisela abantu bathi ayona ungazodlala ngathi hawo ngayitshela ukuthi ayishuthi ikhanda nje belidlulela ngalala futhi laphinde futhi labuya lelo khanda lelo same isikhathi esifanayo ngabo past 1 mangiphaphama lelikhanda leli lingiphethe ngendlela esimanga ngafosta ke ngalelo langa libambe ikhanda ngahlala ngoba ngangithi manginyathela kwangathi nginyathela ngalo manginyathela nje kwangathi liyahlekezeka nje liyahlukana phakathi ngalibamba ngancenga ngaze ngafika etafuleni ngakha amanzi ngawaphosa yaqala ke manje ukungithusa le ndaba ukuthi hayibo lelikhanda lizongiphatha ebusuku futhi kahle lizongitshontsha kwenzakalani mangivuke ekseni ngivuke ngiphile iqede ngiphile saka ngathi ngiqamba amanga kubantu ngalelo langa ngathi hayi ingane ngizoyihambisa crash ngizolala ngizoya nami kuyodayisa ngalelo langa ngayilalela nengane yami emini ngathi sengilele nengane yami emini ngabo past 1 emini ngilele nengane ngazibona sengathi ngisekhaya endaweni zasemakhaya ngibone ngathi kunotshani obuluhlaza lapho mangibona kunotshani obuluhlaza lapho engathi kunendlu yodaka eWound ekade iphephulwa yiphepho ekade inethwa yimvula nasebondeni nje uyibona nje kade liqika beloko beyibhanda indala kakhulu le ndlu le kwangathi kunesofa eseduze kwalendlu ngaphandle kodwa ngala mina ngathi ngimile leli sofa nami sika kumnyango ngaphandle kwalendlu kunomama ola iduze kwami ubhiza ngazi ukuthi wayibhize inzani lo mama lo ngase ngiyakuthalaza mangithi ngiyathalaza hawu ngiyambona lo muntu uyeza bona le ndoda egqoka isuit egold hawu umuntu ogqoke kanje emakhaya uqhamuka kuphi hayibo lo muntu uqhamuka kuphi emakhaya endaweni enje bakithi yazi weza lo muntu egqoke isuit egold isicathulo esigold iwash ligold tie gold yonke into wayigqokile igold lo muntu lo weza straight kithi mayeza kithi lo muntu wafike wahlala la kuleli sofa leli engathi ngiyazibuza ngaphakathi lo muntu shoda akazibona ukuthi gqoke kanjani leli sofa leli liguke kanjena nalo liyabonakala sofa lidlafazekile ungazi ukuthi kade lishiswa ilanga linethwa yimvula wasekhuluma lo muntu wathi abagulayo mabeze ngibakhulekele ngase ngithi mina hayi umuntu ogulayo nanga ngikhomba lo mama bese eduze wami mangithi ngiyamkhomba lo mama angisamboni usenyamalele uthi lo muntu cha akuyena lo mama ogulayo umuntu ogulayo wena woza ngikhulekele ngasondela eduze kwakhe lo muntu ngavele ngafika ngaguqa yazi ngamuzwa ekhuleka ethi ngegama lika Jesu beka isandla phezulu kwekhanda lami ngabe ngiphaphama la ngicina ngaleso sikhathi ikhanda lahamba even lenyongo into ekuthiwa ikhanda into engingayazi from 2020 manje laba recruiter njani ndlela alright ngiseza la okay ngoba ngaleso sikhathi bengikawi bengisaphila alright ngakhulelwa kwasho ukuthi ukukhulela kwami ngekulo yo 2020 ukhulela ingane yalobu ushade nayo cha bese ngivele emshadweni yebo ngakhulelwa mangikhulelwa
Kwaqala kwempilo yami bheka phansi impilo yami ngalahlekelwa yikho konke enganginakho. Yeah. Kwaqala nje waqhuma igedlela lilisha nganga-understand, waqhuma istove sisisha, hawu waqhuma i-TV endlini, hawu kwaqhuma nje into eziningi endlini nganga-understand ukuthi kwenzakalani. I remember i-TV indlela ngicasuke ngayo ngaze ngayithatha ngayikhipha ngebalcony emaflatini yawukhahlazeka phansi yaba ama-pieces ngicasukile. Emveni kwaloko ngamuva kulelo flat ngoba ngingasakwazi ukubhadala. Sengihambe ngiqasha ke manje eindaweni izispace la ngagcina nakhona sengingasakhona. Ngangena ey'kweletini. Ungena kwami ey'kweletini ke manje ikhadi lami lalihlala komashonisa. Ngangolota omashonisa abathathu. Abayingozi kakhulu ngoba omunye wakhona wayezasho athi kumele bazolanda izingane zami. Kumele bazolanda izingane zami ukuze ngikwazi ukubathatha serious ukuthi bafuna imali yabo. Sengiyiphara ke manje. Ngahamba ngaya emaromeni ngicela usizo. Bafika bangipha amatamatisi lapho. Mabe ngipha amatamatisi lapho emaromeni nama-onion namazambane bethi hamba udayisa emgoqweni ekulala ungahlangana ingane. Ngahamba ngempela. Ngafike ngathola ikhona nje emgwaqeni. Ngafike ngendlala isaka banginikeza nama-plate. Ngafike ngafaka amatamati nama-onion lapho. Ngiyiphara ke ngaleso sikhathi. Njengoba ngangibalekela omashonisa ke ngangibabalekela ngempela ngivika ngapha nangapha ngisazi ukuthi ngithini phela kubona ngoba ngisakhona. Ngelinye ilanga ngathi ngidayisa ke lapho ekhoneni ngoba ngangidayisa ekhoneni ukuthi umuntu ozoqhamuka ngale ungamboni bovela umbone seqhamuka nje. Waqhamuka lo sisi ngiqeda ukukhuza ingane ngithi hey wena suka emgoqweni zokushayisa imoto lo muntu uyazazi ingane zami sasihlala sonke ejardini uyazazi ingane zami ivoice yami uyayazi uyangazi. Wabeqhamuka mayeqhamuka azange ayibone ingane. Mayeqhamuka kimi inhliziyo yayibhakuza ngendlela esimanga ukuthi kwasiyami lo muntu ngiyamkolota. Mangikhulume kuqala engakakhulumi ngixolise. Ngathi mangithi ngivula umlomo kwangathi nginento ngivala umlomo kanje. Iyangivala ngathi yini manje lengivala umlomo. Yazi lo muntu weza ngihleli kanje ebhakedeni. Amatamatisi lawo eduze nje kwami. Wafike wawabuka amatamatisi wawabamba ezama ukukhetha. Engiyabona uyathalaza ukuthi ukuphi umnikazi odayisa la akangiboni inhloko. Azange angibone esinye isimanga leso uNkulunkulu angibonisa sona. Ngamangala inhliziyo yami isashaya fast ngendlela esimanga. Lo muntu lona ulokwenza umkhanya kanje ilanga lasezoshona. Engiyabona uyathalaza ukuthi kanti umuntu odayisa la ngifuna ukuthenga. Hawu wagcina esehambile. Izingane akayibonanga zidlala la eduze kwakhe, la eduze kwami. Nami akangibonanga. Ngiphambi kwakhe. uNkulunkulu wangenzela isimanga lapho imiracle engike ngithi mangicabanga ngithi uNkulunkulu wami ubaba ungenami ngaba angikho la. Kwakusinda kwami kanjalo leyo nto leyo kahle kahle yenzeke 3 times ngoba ngihlangane naye 3 times lo sisi elokwe ngangiboni. Ngelinye ilanga ngiphethe amapampers wengane ngibelethe enye ngidonsenye ngiyadlula eduze kwakhe u-answer phone ukhuluma nefoni akangibonanga nje ngidlula eduze kwakhe akangibonanga wangidlula nje wayehambela ngathi uNkulunkulu wami kwenzakalani 3 times nje elokwe ngidlule engangiboni. Imangaliso kaNkulunkulu yazi uJehova uyasinakekela noma singenzi kahle singahambi kahle hayi ngoba ngangingcono mhlambe ngiholi ayikho into engcono ngami ngisona sokugcina kodwa uNkulunkulu wakwazi ukungivikela. Ngaqhubeka ngiyiphara emgwaqeni. Ngazohlangana nomama osekhulile lo mama ungazi ngisase right. Okay. Nganginokuthi mangihlangana naye lo mama esekhulile nabazukulu abaningi. Ngithi mama masingene esitolo. Ngithi mama kushoda endlini ithatha yonke into eshoda endlini ngithengele. Ibadale ahamba ukuphekela abazukulu bakhe. Mangihlangana naye lo mama uthi mina mama kaNqaba hayibo wena lona. Ngithi yebo gogo yimina. Hawu kwenze njani? Sorry. Ngithi mina gogo impilo. Hathi hayi baba kaNqaba ngi-understand. Wanje kwenze njani ngithi igogo impilo njengoba ungibona nje anginayo nendawo yokulala khadi lihlala kumunye umashonisa ngoba umunye ngangikolota 5,460 umunye ngangikolota 3,000 umunye ngangikolota 2,000
Emveni kwalokho wathi no, ngizokhuluma nama-members webandla engikhonza kulo. Kunendlu lapho abayisebenzisayo ukusiza abantu abaxakekile njengawe. Uyabona Msofeni, babikele udaba lwakho. Kodwa okwamanje ngicela ukuthi uzofihla ikhanda kumina while ngisakhuluma nawe. Ngempela lokho kwangithatha ngaya kwakhe bakithi. Ngahlala 2 weeks kwakhe bayifinalize indaba yami esontweni lakhe. Then bangithatha-ke bangisa lapho kuleyo ndlu endala vele ihlala amaphara indala ngendlela esimangala yandlu ingawa anytime. Hayi nami ngafike ngabamuva abanye abafana kulelo kamera womene ngene kulo babahlanganisa ngale ngoba mina benginengane ngangena lapho kunengane. Isimanga ke kule ndawo kuleli sonto leli abazalwane bakhona bakhonza every day 7 days a week. Every day intambama ngiyakokotela gogo sisontweni sikhonza 1 hour. Ngiyaxolisa abazalwane ngeflow. Every day bangokotela. Ngamuva in lapha yana nge7 zika April. Mangifika lapha yana ngafika kuumncwabo. Angibuza ukuthi ngcwatshwa lana kwenzakalani bathi ngcwatshwa umfana ogwaziwe ubaba wakhe usonda lapha yana. Oh okay. End of April. Sasingcwaba intombazana yomunye umama ohlala khona lapha yana. Ebefunda ugrade 12 uye waba involved kuAston. Ngenyanga eli1 ngifike ngithawu. Singcabe kabili ngifika nje. Hayi labantu laba ke baloko bengqonqozela masifika lapha esontweni balandelela kakhulu amaphupho bakuread through amaphupho wakho bathi mangibhale phansi amaphupho bengiyisilima ngendlela esimanga ke mina ngoba amaphupho ami ngwatshela bengingazi ukuthi kula bengithola khona ngwabhala phansi amaphupho ngwabhala phansi kanti kula bengibona khona ukuthi oh lo muntu nje oh lo muntu kanje sambe sohlambulula lawo maphupho every day kanti kwenzakalani kwahambe ithe inyanga mayise izophela ekami bengisengasawakhipha amaphupho ngoba nje babe ngikhuleka entabeni sometimes ngihamba phakathi nevini yokhuleka entabeni bangitshela abaprofeti ngathi yazi sikubona ujoyina wena ngibona ngijoyina ini yazi bathi sibona isonto ngathi uzojoyiniswa lapha ngazi kwenzakalani ukuthi isonto likwenzakalani ngalelo sonto sazi yabo bese nginayo le yanto ukuthi ngathi khona into engekho right la ngaqala ngangasabatsheli manje amaphupho mangingasabatshela amaphupho ngithi ayingikhohliwe. I remember ngelinye ilanga ubaba wakhona waze waphahla wathi kumina ufuna ukuthi nje awubonanga lutho awubonanga nje even indoda egqoka into ezimnyama ephethe umkhonto lapha esontweni ngathi cha baba yengiyibonanga ngamangala ukuthi mayethi bengimele ngibone indoda egqoka ezimnyama ephethe umkhonto uchaza ukuthini lo baba ingelosi yabandla ngagqoka into ezimnyama iphathe umkhonto esontweni kwakuNkulunkulu kushuthi wayemambula mina ngoba manje angisabaniki lento abayifunayo amaphupho. Kwahambeka yaqala manje yashintsha indlela esekwenziwa ngayo esontweni sekukhuleka yabona ama-newcomer sesibekwa ngaphambili thina sibaningi every day ushunyayezwa thina nangendlela abashumayela ngayo nje angiba-understand mina labantu nangendlela abashumayela ngayo angiba-understand labantu. Alright bashumayeza lithe iviki salizophela ngabona sekushunyayezwa mina ngedwa sengisale ngedwa bonke laba sebereversile sebehlala emuva hawo kanti lo baba usetshele isonto ukuthi bayangamukela amantsente. Ngithi hawo baba ningamukela kanjani mina ngazi ukuthi umuntu uyayinikela uma esezwa enhlizweni kusho ukuthi kumele ayinikele. Bathi cha la ekhaya thina siyamukelwa uyabo. Baba busy nje bangiorganizela ingubo zabo ezimhlophe. Qoba ezimhlophe. Ba organize ingubo zabo ezimhlophe, abanye baletha igate, abanye baletha ini ngoba bengenampahla ngithi bengiyiphara. Abanye baletha ini, baletha ama blouse, abanye baletha yabona nje bezama ukuthi Sunday ngiyamukela. Ngithi hayi angikwazi ukwamukelwa into engingayazi nje oqala. Nangendlela enikhonza ngayo ngisazama ukuadjust ukuthi nikhonza kanjani. Angijwayelanga indlela enikhonza ngayo. Uyabo? Azothi lo baba kumina ufuna ukujwayela ini nathi safunda ngendlela ngithi hayi baba mina ngikaze ngizwe lento baqhubeka nayo le nama arrangements ngaphandle kwami wemvume. Yes kuthe ma kuyi Friday lo baba lo engihlezi kwakhe wayengekho esontweni ngalelo langa. Iziphathi lezi ezinye maze ngishumayeza lapha manje ukuthi uyavuma ngithi hayi angivumi uyavuma ngithi cha hayi angivumi angikabikho ready but okay hayi ngoba ubaba lo hlala kwakhe ebethe wena
So mawuso uthi manje wena ukho ready ngapha silindile ukuthi siyakwamukela Sunday I understand but ngoba akekho sizokutshela. Alright. Lapho iSonto Friday. Ekseni Saturday. Ngabona ngaye ekseni ngokotela ngisalele eminyango. Angithi ingane. Sithi ingane uyabizwa ubaba ngaphandle, baba umzolo phandle. Hawu, ngempela ngaphuma. Mangiphuma phandle ngiyamthola umuntu uyabila. Umsindo uphume ngaphandle emotweni uphethe amaplastic ngoba ngangena kudla ngingangiyipara vele ube ngigrosalela. Uye eShoprite uqala wathenga ukudla wathenga amaplastic yonke into engiyishoda yezingane. Usewakhiphile wabeke ngaphandle kwebhodi. But uthukuthele yazi uyishaya ikhanda lo muntu uthi kumina ngizokupha wena uthe ngeke wamukele ngeSonto. Kungani? Cha baba. Ngithe akufiki. Mina ngazi ukuthi umuntu uyayinikela mase kufikile. So angabikho ready. Bathi awukabi ready ini? Nathi safunda ngendlela yini lo funa ukuyifunda. Ngithi baba indlela enikhonza ngayo understand. Nangendlela nje enenza ngayo so ngisazama ukufunda mina. Wathukuthela lo baba wayishaya isicabha semoto wahamba. Sunday sesontweni. Okay. Njengoba sisesontweni ngiyazizwa ukuthi ngidize la esontweni nje. Kuyamiwa ke lapha kumiwa isikhathi eside. Ngidize ngibelethe ingane ngalana. Ngidize njalo sisi seduze kwami ngithi sisi angizizwa kahle. Ngicela ukuhlala phansi ngizokwana ingane. Athi hlala phansi. Hayi ngihlale phansi. Hayi iservice iqhubeke iservice iphela. Iphuma iSonto nyani. Ebusuku nyani ke ngilale. Ngaphaphama ngo3. Mangiphaphama ngo3 ingane le. Beyino 3 years ngaloso sikhathi. Iyakhala ingane imi ngeenyawo le encane le. Ngithi ukwenze njani Sandisa ukhalelana? Ubhizi yakhala ingane ngiyabona ukuthi babezama ukuthezela ukhakhayo. Okay. Iyakhala ingane iyagxuma ngizama ukuyibamba ingane mangithi ngiyavuka ngikona ukuphakama empedeni. Hayibo. Angikwazi ukuphakama empedeni. Ngizama ukubamba ingane angikhoni ngoba kwakulolu hlangothi lolu nje lo. Hayibo. Angisakwazi ukuvuka empedeni kwenzakalani? Hayibo, understand. Ngiyaxolisa bazala. Hawu, emveni kwalokho ngazama ngiforced ngazama ukuthi ngihlale. Kodwa ngiyeza ukuthi inhlungu manje ngiyazizwa ziyaqala ke manje nje bangiforced kanje ziyaqala inhlungu. Hawu kwenzakalani? Yagcina ke ingane iyehlile. Yahlala. Ngihleli ke la endlini ngilonke nethemba ngicabanga ingane zami ukuthi hayibo mangiye esibedlela ingane zami zosala nami kuzowenzakala ngingane. Azange ngiye esibedlela same time. Ngahlala endlini ngilonke nethemba lokuthi ngizoba right. Ngafonela laba engikhuleka nabo entabeni. Okay. Ngathi ngicela bafike bazongisiza bafika lo sisi loyo. Bayefika lo sisi lo. Afika ngiphekela shintshela ingane iphambasi and stuff. Angitshela ukuthi hey ungayi esibedlela yazi uma ungayi esibedlela ngeke hayi nginga understand. Kwaqhubeka amalanga. Mangilala bayafika la endlini. Remember idemon ngeke ulixoshwe kubo. Bayafika la endlini ngiyazibona izithunzi zabo ukuthi unkosikazi wakhe la bafike bami ekhanda lami lombhede. Bayayenza lento abayenzayo cause lolu hlangothi lolu olwalufile ongathi babe ngidonsa imthambo le babeyidonsa ngoba ubuhlungu angangibuzwa babudonsa enhlizweni kongathi badonsa intambo zikagesi nginga understand kwenzakalani bayakhuluma labantu laba nje babengidonsa nje bayakhuluma ngangikhala ngendlela esimanga ngangikhahlela ibonda ngo left side because u right side uyonga esabenzi ngikhahlela ibonda ngivuse wonke umuntu ngikhahlela ibonda ngivuse ngiyacela nongifunela amaphilisi ngiyacela nongifunela amaphilisi ngiyacela ngiyofunela amaphilisi. Hawu kwasho ukuthi abantu sebeyakhathala phela manje lo muntu every day emini uyayithula akayi clinic kodwa ebusuku uzoma ngenyawo esimemeza ukuthi thina singalali. Bafike futhi nangesuku elilandelayo bona la abaningazi bomuzi bafika la phezulu ekhanda lami. I remember mabefika ngaleso sikhathi ngithi ngangise undicult. Kunomthandazo engawunikwa ke ukuthi ngiwenze. Ngangikhuleka ngamabhayi ngaleso sikhathi amabhayi yabomvu na blue. Wathi lona omunye usisi lo ongikhulekisayo wathi awukukhuleke ngoblue wembatha ublue uthathe elibomvu lokuthandaza ulale phezulu nengane ngathi alright kulungile. Ngalithatha ngempela ngalendlala phezulu kombhedi ingane zami salala phezulu kwalo libomvu ngalembatha eliblue.
ngalobo busuku la ngabona khona yonke into. Ngabona ukuthi yibo labantu laba bangibulayo baqhamuka begqoka amasuti bengagijimi othayi babebheke phezulu kwizwe icatha ukuthi ngambona lo baba emile laphayana uyamemeza uthi wena ngane kungani ungafuni ukufa? Uthi kungani ungafuni ukufa? Kunini sikuzama kungani ungafuni ukufa? Kanti lo baba uye lo ngibulalayo. Hayibo. Khona ngiqala ngishaqeka manje ukuthi hayibo kanti lento iqhamuka khona la ekhaya. Hayi yangithusa ke manje lento ukuthi hayibo kanti lento injena kanti. Ngaqhubeka bakhuluma futhi basho ukuthi kusasa siyabuya sizomqedelela. Ha kula ngabona khona ukuthi ngeke ngisakwazi ukulala ke manje. Lelanga bethi bazobuya bazomqedelela kula. Ngadecide khona futhi nakhona ukudecide kwami ngazama ukwehla embedeni. Mangehla embedeni ngoba ngangasakwazi ukuguqa ngangasakwazi ukuthini ngangidonsa isitulo nje saseduze kwami ngazama ukuthi ngihlale kuso. Ngangigoqekile ngangasakhona ukwenza lutho vele ngangasakhona nje ukwenza lutho. Ngithe ngisahleli kwangathi ngibona umuntu nje olapha ekhoneni lendlu. Lo muntu le uthi kumina uhlaleleni la. Awuboni ukuthi usofa uhlaleleni. Hayi. Kwawukhona emqondweni wami ukuthi hlwe. Kwangathi ingqondo yami bithunjiwe ukuthi wena uyindawo wena. Sizoloko sikukhenika la endlini. Every day siyafika siyakukhenika, every day siyafika uyahlala awuyindawo. Ntambama ngadecide ngathi yazi ngicela abantu khona la esihlala nabo ngicele bangithwalise izingane bangithwalele izingane bayozibeka epolice station. Babeyozibeka epolice station izingane ngathi ukuthi batshele amaphoyisa ukuthi ngiyalandela umama wezingane ngangikhasa ngamadolo ngaleso sikhathi ngakhasa ke ngaze ngawufika epolice station baya iseduze vele nala ngihlala khona. Mangifika khona lapho abantu bokuqala abafika kwafika yena lo baba nalo mama wayengihambisile lapha wayengihlanganise naye. Kwaba nomsindo omkhulu epolice station betha ngiappreciate emva kokuthi bengenzela ubuhlo bungaka kungani ngikhuluma into nje ngoba lo baba wafika lapha epolice station wafika uzohlala eduze kwami egqoka ijazi elimnyama. Wathi kwenze njani? Ngiyambuza mina kahle hlala ufuna ungibulalela. Wathi uthini? Ngithi ngiyabuza baba ufuna ukungibulalela. Uyabona? Athi yena angazi ukuthi ukhuluma ngani. Amaphoyisa athi makangivulele icase. Bathi baba uyamvulela icase lo muntu noma cha? Athi hayi angimvulela icase ngoba leligama ngijwayele vela ngiqala ukuthukwa nguye ngijwayele vela. Bathi okay. Amaphoyisa akangibizela ke ambulance ngaleso sikhathi. Ingane zalala epolice station. Ngayesibhedlela. Esibhedlela ngahlala nje insuku then ngaphuma. Mangibuya ingane ke sezini. Oh ingane wayiluza kanjani? Yebo ingane ngayiluza kanjalo. All right. Emveni kwalokho ke before ngizoluza ingane ngalesa sikhathi ngisaseyiphara ngingekahlangani bese ngihlangene nalabantu bese ngihlangene. I remember ngangiye eclinic. Okay. Mele ngihambise ingane eclinic. Mangifika eclinic ngiyabachazela isimo sami ukuthi kumele ngiphuthume esontweni ngiyophakisa isuku for ingane ngoba anginakudle nje. Ngicela bangijovele ingane ngihambe. Benqaba bangangi-understand bathi mama uzonikezwa i-special treatment la. Fola njengabanye abantu. Ithani understand ingane zami mazingayitholanga leya suku which means ngeke zidle the whole day. Ngiyacela ningisize. Washo ukuthi vele abanandaba nami. Yazi umuntu oyiphara kunento engiyifundile. Yazi kunezinye izimo uNkulunkulu avumayo ukuthi ungene kuzo ngoba efuna ukukufundisa something. Into engiyifundile ku-journey yokuphara ukuthi kukhona abantu lapha abaningi abanye abaphuzi bonke ababhemi bonke labantu abangamaphara lapha and njengoba nami vele ngangaphuzi ngabhemi labantu indlela abafunde ngayo uzibuza ukuthi kwenzakalani emindenini yabo. Imindeni yabo iphila kahle kodwa bona bafuna ukuhlala ekhaya bafuna ukuhlala emgaqweni ngoba kwenze njani. Into enye engiyifundile ukuthi labantu laba bambelethisiwe imimoya ukuthi nala behamba khona akekho umuntu obathatha serious noma belicela usizo noma befuna imisebenzi ngoba naku bebambe amaphara bengcolile akekho umuntu obanakayo obanikeza attention because of le mimoya abayembethisiwe iyo le ebabambile ukuthi kungabi namuntu nje obanakayo noma bethi bayakhuluma bangazwakali. Leyo nto ngiyi-experience kimi ukuthi ngangizama ukufuna usizo ngizama ukucela usizo ngizama ukuchaza bavele nje bangishiftele eceleni nje.
uyibona nje ukuthi indaba yami Nkosi yami ayikho kahle kahle kuzowenza njani. Yingakho abanye begcina begive up empilweni ukuthi kuyafana noma ngithi ngiyacela usizo angilitholi, kuyafana kunamuntu ongilalelayo, kuyafana kunamuntu onendaba nami. Why not umuntu agcine egive up ehlalele emgwaqweni ebona ukuthi ayingcono ngiyihlala emgwaqweni ngoba emgwaqweni vele angizohlupha umuntu ngizobe ngiyiphilela impilo yami, uyabo. Alright, during that time kula ngakwata khona ke ngiye clinic, ngathi yazini angeke ngiphinde ngiye clinic. Nami ke ngumuntu obe ku chronic, bengiphuza amaphilisi we-HIV ngaleso sikhathi. Ngathi angisaye eclinic ngcono ngife once because nami bengikulesiyo situation yokuthi angizwakali. Noma ngithi ngiyamemeza akunamuntu ongilalelayo, noma ngithi ngizama ukuchaza akunamuntu ongizwayo, ngizama ukucela usizo akunamuntu. Ngase ngigive up ngithi yazini ngcono ngife once, ngangasacabangi lutho vele ngithi ukuthi akushuthi iphelile ngempilo yami. Ngayihlalela waphela u6 months ngingayi eclinic, bese ngina 4 years ngiwaphuza amaphilisi ngoba I remember ngazala ingane zaze zawo 3 ngiphuza amaphilisi. Ngayihlalela ngi 6 months ngathi uma ngiyi clinic kungani ngingenayo isymptom because ngangilindele ukuthi ngizogula vele ngiyitshela ukuthi yazini makwenze okwenzakalayo. Yeah, mangiyi clinic bafike bangitesta, mangithi bangitesta hawo kuphuma uqo yi1 lo nomunye mncane kakhulu vele ngandlela ukuthi awubonakali kahle. Bathi hayibo wena sisi kwenzakalani ngawe, kungani una 6 months ungaphuzi medication ube fresh kanje, ngalana awuna ama symptoms awugula awuna next. Ngathi ayinoma ngazi bangiribhuka ukuthi ngiphinde ngibuye, ngathi angibuyeli lapho mina. Ngayihlalela unyaka waphela. Ngaloko ngilandela ngayihlalela futhi waphela unyaka wesibili. Ngihlalele nje ngahamba ngayotest, wangihamba ngiyotesta ke manje wabuya umugqa uyi1 uclear, 1 uclear. Ngathi hayibo lento yenzeka ngempela. Kanti uNkulunkulu njani? uNkulunkulu uyakwazi ukuvikela umuntu ongelutho, umuntu abantu abangenandaba naye, amqoqa umuntu wakhe, amvikele engekho esimeni sokuthi uyakholwa ukuthi ungcwele ngoba angikho ngcwele bazalwane, ngiyisoni sokugcina. Kodwa umusa kaNkulunkulu ngawubona phezukwami. Mina into engangiyilindile uNkulunkulu ipunishment ukuthi uNkulunkulu uzongiphanisha, kodwa into engayibona ngabona uNkulunkulu eyihlenga impilo yami ngendlela esimanga. Khona manje njengoba ngikhuluma nani ngina 4 years ngihlalele nje ngisaphuza medication. Nali card libhaliwe lapho, ikhadi ukuthi ngigcine nini, nali libhaliwe la, bangiribhuka la. Zange sabuyela 2021. Yes, babe ngiribhukile ukuthi ngokuthi ngizoba ngi-attendanga ngale date, kumele babe ngi-attend ngale date, abangi-attendanga bangiribhuka ukuthi ngiphinde ngibuye ngoba vele benginama default, nginama rebooked nje bengasayilandeli vele into yakhona engasenandaba nayo leyo nto leyo. Awukho ukugula okwahlangabezana nakho ukuthi awusadli treatment? Angifuni ukuqamba manga. uNkulunkulu ngenzela isimanga ke mina ngoba abanye nginokubezwa befakaza bethi bona hayi baye bagula. Namhlanje angikaze ngibe nayo into ekuthiwa i-symptom. Angiyazi nokuthi yini into ekuthiwa i-symptom yokugula kwabantu abane-HIV. Njengoba ngimi phambi kwenu njenganamhlanje mina into ekuthiwa iphilisi ngivele ngaphuma kuyo. Ngathi yazini uNkulunkulu mayekwazi ukwelapha isifo ekuphasi lapheki kimi. Ngingubani mina ukumdoubt? Noma ngathiwa ngigula kanjani ngibiza igama lika Jesu namhlanje angiliphuzi iphilisi ngoba uNkulunkulu ungibonisile amandla akhe phezukwe yami impilo. Lapho ngingenathemba khona, lapho ngigive up khona, uNkulunkulu wangitakula, wangibonisa ukuthi mntanami noma kule situation okuyo nginawe. Impilo yakho ngizoyivikela noma mhlambe abantu bezobheka isithombe sakho ukuthi ubukeka kanjani, kodwa mina ngizoyivikela impilo yakho. Akunanto ebaluleke ukudlula impilo bazalwane. Because uNkulunkulu angakubusisa ngakho konke, kodwa mangabe impilo ingekho awu enjoy yonke into nayo mawungena impilo. Mina ngibonga uNkulunkulu ngempilo angibusise ngayo. Anambuzo lapho. Umbuzo engaba nawo. Bamba la. Ayibambe nje sifana uzobuyisa. Okay. Mama I hope uyaphila. Yeah. Umbuzo engaba nawo ilo ukuthi umntwana lo ugcina mawumthola yena akaze yini azatheleleke nokuthi akaze yini azadla amaphilisi. Number 2
since abantwana abancane bayahamba baye eklinikhi bayogoma, yabo lokugoma lokho zagiga isimungumungwana. Yena umfakile lento yokuthi naye iphilisi umntanakho akasebenzisi. Ukhuluma iqiniso siswami, wagcina eklinikhi ingane yami ino 2 months. Lelo langa lelo wayohlabela i2 months. Mhlazana ngiduba iklinikhi. Wayohlabela i2 months. Leyo ngane ngayibelethela mina endlini ngayibelethisa mina. Endlini leyo ngane ayikazi itheleleke. Kwakumangela amanesi kubangela odokotela ukuthi kanjani indlela engibusiseka ngakhona ngempilo mangikhumbula ngalunywa only 1 hour into engakaze yenzeke empilweni yami ngayiteta leyo ngane mangiyiteta ngingedwa endlini. Ngangithandazela ukuthi nje ngahishwa igazi kuphela I managed ukuthi ngiyitete leyo ngane ngiyinqamule mina ikhoti ngakwenza konke ngingedwa endlini. Uma stand wayebusy ememeza phandle ivuso omakhelwane bathi bebiza iambulance ifike ngabo 7 ekseni mina ngithe ngabo 4. Yathi mayifike iambulance ngithola mina sengigezile ngathatha yonke le impahla lezi bengiyigqokile ngayixovula lapha yana ngiyayixovula mayizongilanda ukuthi hey uzosibophisa wena yini lo yenza sikaze sayibona into enjena hamba uyohlala embedeni ngoba amanesi bazothi sikuvumela kanjani wenza into enje umuntu osesimene sinjengesakho akumelanga ukuthi wenze into enjengale indlela engibusisa ngakhona ngempilo siswami ngifuna mama mina ngithi ngiqeda kuyibeka ingane ngibe ngiphuma ngeqa ngihambela ngishino 3 months ngihambe ngiyosebenza. Okay. Ngiyakuzwa la. Ngicela ukubuyisela nje kancane emuva. Emshadweni wokuqala ngiyakhumbula ku-episode yokuqala ukuthi wawuthe wathwala okusho ukuthi it's something like mission approach mengabe ngolimi lokho cishe ifane. Ayifani. Le impoqo. Okay. So umuntu ongamazi waba nengane naye ezo2. Waba nengane ezo3. Okay. Sewuqedile ukushada wasuthola abanye abantwana. Ubaba abantwana angizwa kahle iside lakho ukuthi khona la vela khona manje ukufaka isandla mhlasimpe noma uku-assist empilweni since unabantwana naye into kanjalo angibizwe iside ethinta yena yena. Okay. Siswami ukuphendula nje lapho to be honest ngashada ngino 14 years. It was a forced marriage. It was very painful. I don't wanna lie. Yangihlukumeza leyo nto. Ekuyinto engenza ukuthi ngibe ne-anger even today. Mangicabanga le yanto ngoba indlela benza ngayo they force everything. If lo muntu lona bebona ukuthi unamandla uzomhlula they don't mind ukubamba. Azenze mathanda kuwena bekubhekile. Eyona ndlela yokuthi bakwazi ukubamba ungabaleki ukuthi kumele break virginity yakho ifike. Angikaze ngamthanda seswami. Akaze ngibeka isandla angifuni uqamba naye. Kodwa bekangihlukumeza emotionally. Okay. Bese clasha kuyo yonke into. Bekangalifuni ukulibona isonto. Sorry bazala. Bekangifuni ukuyibona isonto lo muntu lo. To be honest angifuni uqamba amanga mina ngafunda ukuyimela ngisasemshadweni. Ngoba ube umuntu benganginakekeli ebehluleka even ungiphi 10 rand ngithi mangixoxa njengamanje ngithi yazi angazi no 10 rand womyeni wami emshadweni wami bengithi mangicela u2 rand angibuza ukuthi uzowenzani mangingamtshela ukuthi ngizowenzani bekanganginikezi lo 2 rand ngaleso sikhathi nginengane ezizothi mazibona abanye bephethe ubanana zibona ama ice creams bephethe bayakhala mangicela imali yesinki kwathi uzopheka ukudla ebengaza ngishaye angifuna uqamba mama ukudla bekakuthenga kodwa ebengangeseki financially ubengangeseki ngokuthi ngagcina ngikhuluma nabazali bakhe ukuthi abantu abadala ngubani yasibona isimo umntwana wenu uyehluleka uthi mina njengoba ngikubo ngibambela isitsha sakhe umuntu ozalwe emndenini obo right ubaba wakhe wayesebenzile kokumuzi onesitolo unamavena ayi2 kwakulinywa kokumuzi omkhulu nje odumile endaweni so yena bekathi mina ngibambela isitsha sakhe ekhaya njengoba ngekhaya nje ngidla isitsha sakhe into okuthiwa ukuthumelela umfazi imali ukuthi nayahambe edrobheni mina benginakekelwa abazali bakhe kuyo yonke into. Athatha ukuthi ubanakha ukho ayena akekho yes mina ngibambele yena isitsha sakhe yes mina bengithengelwa umamezala wami iphenti unondroko ibodies everything mina bengithengelwa emzini wami ngifuna uqamba manga mina emzini wami babe ngithandwa namanje emzini wami bayakhala
kakhulu, but inkinga ngulo muntu engeza ngayo. Yes. Ngoba ngagcina abazali ngikhuluma nabo ngithi ngicela ukusebenza. Ngoba niyasibona isimo, ngiyayibona ingane yenu ukuthi yenzani. Hlule kungikho 10 rand. Abazali bangikhulula. Kangokuthi ngase ngingasamlaleli. Yonke into ephumulweni yakhe ngase ngiphuna mina i-approval from ebazalini. As long abazali be-approve, benganandaba naye ukuthi ucabangani ukuthi uzizwa kanjani. Ngawufuna umsebenzi, ngasebenza only 1 year 3 months. From there ngayiqalela mina ibhizinisi. Ngaqala ukudayisa, ngisahlala naye, ngayimela, dayisa ama-cosmetics, and impilo yami yayihamba kahle. Kula izinto zakulasha kakhulu because ngangikhona ukuzenzela yonke into. Mangithenga iproperty endlini ke kulabe kuba inkinga khona, siyalwa sifuna iproperty ela endlini. Ukuthi why umosha imali? Okay, after usuphumile emshadweni wasuthola abantwana nomunye umuntu, so ubaba lowo ukhona empilweni yabantwana, uyakusupporta abantwana, baye kuma-social worker, uthini side lakhe, uthini yena nomndeni wakhe, mhlasimpe abophela abantwana banogogo bano-anti intweni kanjalo, khona la khona baxhasa khona yini? Abantwana laba ngabathola ne-foreigner. Oh, okay. Yes, ubaba wabo wabaleka nge-lockdown, wayemoshile emsebenzini. That's when awangishiya ne-pregnancy last born lena for years. Okay. Yes, ebalekela amaphoyisa, ngezwa nje ukuthuka eBotswana. From there kwakulahlekelana nje kwethu. Ngenxa yokuthi ke mina bengumuntu vele bezimele, vele ngumuntu othanda ukuzenzela vele. So bengenandaba naloko, mina ngaqhubeka nempilo ngayikhulisela abantwana. Kanti impilo uzocrash. So umndeni wakhe ngangisawufuna umndeni wakhe uyedwa nje umuntu wayesangi-introduce kuye, but ngangingakayi kwakhe ukuthi ngazi ukuthi mangifuna ngizomtholaphi. Uyabo sasahlela ukuthi ngizoya so that ngazi ukuthi ngizobatholaphi, kanti uzovele yena abaleke amoshe emsebenzini, abaleke sefuna amaphoyisa, then kwakulahlekelana kwethu mina naye. Yeah. Abantwana banawo ama-certificates, izinto ey'njalo, bayahola i-grant. Yes. Okay. Singabenzela ngalo. Oh, okay. No mama, thank you so much. Umbuzo wokugcina nganoma ngisavumelekile ukubuza. Ngakho le. I-firstborn. Ngiyakhumbula ukuthi wagcina wathi neminyaka 21, 20 years. Uhamba kanjani? Uyafunda, uyasebenza, uma engasebenzi isiphi skill anaso, mhlawumbe kungenzeka ukuthi kunomuntu obukayo ekhaya ofisayo ukuthi mhlawumbe angafaka isandla. Ngiyazi omunye uzocabanga ukuthi okay, ngoba umama udayisa insipho uzomlekelela mhlawumbe ukuthi athenge insipho ukuze akwazi ukubeka isinko etafuleni. Omunye mhlawumbe angasho ukuthi hayi nginenkampani ethize, mhlawumbe ubhoti unayo i-security, unayo i-matric, into kanjalo, just ukuthi bafake isandla abazalwane. So omunye ngaba nombuzo ukuthi mhlawumbe wena uma ungakhona uqasheka, abantwana bona bayakhona ukuthi ube khona bakhona ukwenza. Yes. Ingane ayifundi. Okay. Nokusebenza vela akakasebenzi. Okay. To be honest, ama-skills akenawo, uno-matric. Okay. Yes, ngoba ebe umuntu ebesafuna isikolo, but ngenxa yokuthi unyaka sokuwesithathu lokho efuna izikolo bengarespondi ngenxa yeyinkinga thizeni naye abhekene nazo, ugcine se-give up. Wagcina sethi usefuna umsebenzi ngoba uyayibona indaba yesikolo ukuthi ayiphasi. Okay. Yeah. No. Lokho ke ngikwenzela umlalelo osekhaya ongaba nokufisa ukufaka isandla ukuthi ukuphi la khona angasiza khona. Ngawuthi isikhathi sami sesiphelile, ngiyabonga kakhulu. No mama, siyabonga kakhulu. Ngicabanga ukuthi okuningi sekukhavelile. Yeah. Nazi ngesikhathi sethu si-limited sizobuyela ngasemuva. Mhlawumbe nabakwazi ukuthi baxhumane nawe, mhlawumbe ungasicabishela amazwi okugcina. Ukuba vele izinto uyidayisa uthi insipho ngithi. Yebo, ngidayisa insipho for now. Kodwa izinto nje ehlukahlukene ayakwazi ukudayisa izinto nje. Yebo, nginesifiso vele sokuli-extend ibhizinisi lami, ngumuntu ofisa ukuvula ikhishi. Njengoba ngilindele ingane, yes, ukuthi ngivule ikhishi ngidayisa ukudla khona lana, ngoba ngilindele ingane ukuthi zibuye ukuze ngingabi ukuthi ngoba lensipho iyangihambisa kakhulu. Amazwi nje okugcina ebengingathanda ukwadlulisa eSouth Africa. My heart bleeds mangibona abantu abasanganelwa ingqondo emgwaqeni.
inhliziyo yami babuhlungu kakhulu. Ngizocela umphakathi waseMzansi ukuthi ungagive up ngalabantu abasemgwaqeni. Ngicela nibakhulekise, sibakhulekiseni sisonke bazalwane. Abanye basemigwaqeni nje Nkosi yami imindeni yazi imfihlo. Abanye basemigwaqeni mhlambe bajezela izono zabo, kodwa ngiba nale inhliziyo ukuthi uNkulunkulu wami ngiyabacelela ukuthi ubakhulule emandleni obumnyama, ngoba uNkulunkulu ngambulela ukuthi labantu laba baboshiwe emandleni obumnyama. Nginesifiso ukuthi uNkulunkulu ngathi ngabakhulula before ebuya ezolanda ibandla lakhe, nabo bamazi uJesu njengomfeni nomsindisi empilweni zabo. Namaphara nawo ngiyazi ukuthi amaphara ayahlupha kakhulu, ayihlupha kakhulu imindeni. Ngiyacela nabo futhi singagive up ngabo labantu laba abazenzi. Ngidiscover okuningi ngabo njoba bengishilo ukuthi ezinye izimo uNkulunkulu uyavuma ungene kuzo ngoba efuna ukufundisa something. Ngidiscover ukuthi kunabantu laphayana abafundile ngendlela esimanga, indlela abafunde ngayo labantu, indlela abagifted ngayo, ene bagifted all of them labantu labayana baphethe imfihlakalo kaNkulunkulu. Usathana wenza sure ukuthi uyababamba emandleni obumnyama ukuthi icebo likaNkulunkulu lingafezeki. Ngicela sibakhulekiseni Mzansi. uNkulunkulu I believe ukuthi bakhona azobahlenga. I know ukuthi mhlambe ngeke abahlenge bonke, kodwa I believe ukuthi uNkulunkulu bakhona azobahlenga ngelinye ilanga. Ngiyabonga kakhulu. Sibonga kakhulu. Ngiphindele inamba yakho 063 inamba yami 753 0117 063 753 0117. Ngiyabonga kakhulu bazalwane. Sibonga kakhulu nami sophinde sithi uvakashele futhi Nkosi mayisipheke elinye ithuba mama. Sibonga uNkulunkulu nangempilo yakho. So engathi nje ngalokhu qhubeke njalo Nkosi siyayikholwa ukuthi izokwenza umusa, izinto zizobuyela sibe ngaloluhlobo lo wena ozifisa ngayo. Ngoba nezingane nje nazo mhlawumbe zokuprocess yokubuya nathi sizozama ukuthi siwafonele ama-social worker angane. Yes, ukuthi into yakho kanjani. Yazi kunenye iphathi very important engiyikhohliwe. Ngike ngaba ne-visitation kaJesu. Ngalesa sikhathi bengiyiphara ne. Ngaboniswa abantwana bona labo. Yes, bona labo engibalulayo njengamanje. Ngaboniswa besemgodini omnyama. Evalwe ngoplastic omnyama. Engathi bayakhala phakathi. Engathi ngizama ukubakhipha. But angikhoni ukufikelela kuwo. Umbono lo yana wangiphatha kabi, cishe iviki lonke ngingasakhona ukuthandaza, mangiphuka intaba ngangakhona ukukhuleka kahle. Ngizibuza ukuthi kungani abantwana bami ngibabone besemgodini. uNkulunkulu uyakwazi ukuvikela mina, kodwa ingane zami akakwazi ukuzivikela kanjani? Kungani ingane zami kumele zibe semgodini omnyama, mina ngibe ngaphandle kanjani? Ngathi ngisakhathazekile yazi nje kanjalo. Ngaba ne-visitation kaJesu. Wafika direct. Wafika kumina as i-vision. Mayefika kumina nangaleso sikhathi futhi ngayibona ngathi nje ngisemakhaya. Kwakubalele ilanga nje lakhanya nje kubalele nje. Ngihleli nje la endlini ngaphakathi. Wavela wafika wami eminyango. Wakhuluma isilungu wathi kumina, who is confusing? Who is confusing? Who told you that I can protect you but not your children? There is no such thing that I can protect you but not your children. If I protect you with your children. From that day ngathi mangivuka ngine peace. Nginokuthula, nginenjabulo esimanga. Ngoba athi mayiqeda ukukhuluma kanjalo wanyamalala. Kasizwa nginokuthula, ngine peace ngendlela esimanga. Azange ngiphinde ngikhathazeke ngeingane from then. So kusho ukuthi ngangiboniswa lento esengiyilwa njengamanje. Noma ngangiyiboniswa ingekenzeki, ngangekho aware ukuthi kwenzakalani, but ngangibonisa ukuthi kuzofika isikhathi lapho ingane zami zizoba semgodini omnyama, but uNkulunkulu uzoyivikela lapho zizobe sikhona. Ngiyabonga kakhulu bazalwane. Wow. Jesu Kristu inkosi. Wow.
Sibonga kakhulu mama, sibonga kakhulu. Unkulunkulu akugcina nje akubusise. Bazona mama lapha emakhaya sibonga kakhulu. Ngiyacela ukuthi simsupport umama uyishile inamba yakhe ukuthi kungaba nomsebenzi, mhlawumbe ungaba nomnikelo othile ekuthenini ukuthi akwazi ukuthenga isitoko sakhe, impilo ikwazi ukuthi iqhubeke. Mhlawumbe futhi ungaba nebhizinisi elithile mhlawumbe lingakhona ukuthi lisebenze nelakhe, izinto ezikanjalo nje ikwazi ukuthi impilo iqhubeke ezine-process yendaba yengane ukuthi ibuye. So siyabonga kakhulu uNkulunkulu bazalwane, sibonane kwi-episode elandelayo. God bless you.